Khona-ke obuzile ukuthi ngabe kuchaza ukuthini-ke ukuphupha ugunda izinwele, kodwa-ke ukuze kuzophenduleka nabanye ababuzile, ngizochaza-ke leli phupho ngezinwele ngakho konke okwenzeka ekhanda. Sengibala-ke hlampe uyakama, uyazibuka noma wenzani-ke. Amaphupho ngezinwele, incazelo yawo wonke amaphupho ngezinwele isuke ibikela ngamandla akho noma-ke lowo osuke-ke esephusheni lakho, bese-ke ihlukaniswa ilokho okusuke kwenzeka ephusheni lelo. Ukuphupha-ke uzibuka, asike sithi-ke uyazibuka-ke lezo zinwele, uyayibuka nje wena esibukweni. Lokho kusho ukuthi-ke uzothola uthando maduzane, kodwa-ke lowo muntu kungenzeka ukuthi-ke uthanda-ke omunye umuntu, kusho ukuthi uzothola umuntu othanda omunye umuntu. Asike sithi-ke lezi nwele oyiphuphayo noma ikhanda uyalikama, ukama-ke izinwele. Lokho kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa yinto ebalulekile. Kanti-ke ukushintsha umbala wezinwele zakho kusho ukuthi-ke inkathazo ezayo, kusho ukuthi wena kumele ulindele-ke inkathazo ezayo uma ukuthi-ke lezo zinwele ziyashintsha-ke umbala wazo. Uma ukuthi-ke lezo zinwele zakho sezikhule kakhulu zizinde, kusho ukuthi-ke usungumqambi manga futhi sezibomvu, kufanele-ke uqaphele izitha empilweni yakho. Uma-ke ziphuma izinwele zakho, kusho ukuthi-ke ukhathazekile ngenxa yabanye abantu. Ukuphupha-ke zikhula, kusho ukuthi zikhula nje uyibona impela ephusheni. Lokho kusho ukuthi-ke ukukhula kwamandla akho, ukuthi khona amandla-ke edeka kuwena azokhula. Kungaba-ke ngokwesikhundla emsebenzini, ngokwezinto nje eziningi ezihlukahlukene. Kanti-ke uma ukuthi-ke uphupha unempandla, uyazibona nje impela unempandla, kusho-ke ingcebo nempilo-ke kwabesilisa nokuhlupheka ngokwezemali kwabesifazane. Kusho ukuthi owesilisa uzoceba bese kuthi lo wesifazane inhlupheko uma uyiphupha-ke unempandla. Uma-ke owesilisa-ke ozwana naye enempandla ephusheni lakho, akufanele-ke ngabe nindawonye futhi-ke nizoba senkingeni maduzane. Kanti-ke uma ukuthi-ke lezi nwele uyaphupha nje uyigunda-ke mhlawumbe ngesikero noma ngey'nto ey'ningi ehlukahlukene, lokho-ke kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa ngamandla onawo noma-ke ukuncipha kwawo. Kubalulekile-ke ukuba uqaphele lowo osuke ekugunda izinwele kanye nendawo-ke osuke uyigundela kuyena noma ngithi indawo osuke ukuyona, ngoba lawo mandla usuke azolahleka ngenxa yakhe, noma-ke ukuthi ngenxa yaleyo ndawo ukuyona. Kanti-ke mlaleli, uma ukuthi-ke khona la usale khona, usungabuza la comment section, ngizosale sengikuphendula. Ungakhohlwa-ke nokushaya usubscribe.